siyanemoka phela ukuthi kodwa saziseni phela ukuthi kuthiwe nizothini kakhulu. Manje kwaba sengathi vele asaziwe ukuthi size ngani. Hey, besilethe iy'ngane lona nje omdala kakhulu ulimi libophene ubaba wengane useyasho ukuthi hayi kujwayelekile ukuthi iy'ngane zakhe lezi zabafana zibophana ulimi eze benzeleke umsebenzi. Nakho-ke manje sesisafika ekubeni ubaba wey'ngane uthi uzowenza lo msebenzi, so why lokhu enisibuza ukuthi sizeleni angathi sizobika isisu? Sisacela ukuyolungisa-ke nathi oqondene ney'ngane sizobuya kuyolungisa. Hayi baphume kungena omama nabo futhi. Sanibona. yebo Basaphila nabantwana. naba nje gogwabo angizwa Uthini ugogo? uthi usibavakashele ngani futhi fanele ucha silethe iy'ngane Zange uzobika isisu la kuzoyenza umsebenzi wey'ngane. Like okay it's fine umuntu oyi-one usibuze ukuthi sifunani but manje-ke yini-ke manje? Why sesikuyitho? Ngale ngakini nenza kanjani manje lethi ingane? thina phela siyilahle zethu iy'ngane Oh mina ngilahlile. wena uyilahlile ezethu iy'ngane suke kuyezangaphakathi Olapha awuzazi wena iy'ngane zakho. Manje kuba ngayilahla ngabe isigcino. angazi phela ngithi mina sengiyilethile yimi oyilethile manje ngithi nakho sengiyaxakeka angithi Sho ukuthi uyizwele nje indaba ixoxwa. Oh kuba ungaxakile ngabe idololo. kanti mina yena ufanele alethe iy'ngane zenu kudlala ngami-ke manje Yezwa amazwi akho ngane yami. Hayi bonanga ugogo engithathelela ugogo wabantu. umuntu ongabe uthukuthele yimina mina sekuyimi manje osekubuza ukuthi makunjena kwenzakalani ezakwaZulu ngiyazazi angithi ezami You don't want to go toe to toe with mom. angikaze ngisho ukuthi lezi ngane ezakwaZulu ezakwaNkosi lezi ngane Uzokutshela iy'ndaba zakho. wena usubuza mina futhi Abantu balungisile kuyacwebezela kanti bebethi benzani from the beginning. Ubhuti ingane. Into nje ewusiko nje ukuthi ingane uyayifuna. Manje cishe wathola i-beat down from ogogo laphana. Beyisiba intense. Angazi sibuzwa. Saziwa kahle kuphela. Thina sinayo ingane engakhuluma izibe no5. Manje gogo ngicela ukuthi nje le ndaba uyithathe serious ngoba ayihlekisi. Kanti benza nini lokho ukuthi bayilethe imbuzi siyibone? Ayi cha mina sengilindele Bese-ke manje uthukuthelele imbuzi ziphi? Like zihlatshwa nini? Like kwenzakalani? Like let's get this going, you know? Like it's taking longer than I expected.